Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona ngemawothe-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso. Ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke uthole i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Sikwi-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusemathini ngalolo suku. Ingane zakwethu lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uJoseph Nkethi, obeyi-official kumasipala wasePietermaritzburg. Kubekwa ukuthi-ke insizwa le ibisemzini wayo laphaya e-Rich Park khona-ke eMaritzburg, nekuthiwa-ke ubekade egeza kubhavu washokhwa amanzi nje wodwa washona. Kuthiwa-ke abantu-ke kule ndawo bavamile ukuthi-ke bachokhwe amanzi engaxutshwe nagesi. Kuthiwa-ke izikhulu zithe mayiphenya kwatholakala ukuthi ugesi wakule ndawo une-voltage ephezulu ngenxa yokuthi-ke abantu baxhume izinyokanyoka kule ndawo. Lesigameko senzeke laphaya e-Rich Park ePietermaritzburg. Rest in peace kuyena-ke uJoseph Nkethi. Nathi-ke singabahlali impela-ke sifunde elikhulu, umuntu ufunda aze afe, besingazi ukuthi amanzi ayakwazi ukuthi nje akuchokhe ngale kokuthi-ke mhlambe kuze kube nentambo ethinta wona amanzi. Impela-ke sifundile, alwehlanga lungehlanga emndenini wakhe umfoka Nkethi. Like ivideo, subscribe kwi-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ekuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. Sikwi-Trend TV sohleze sikhona-ke sikulethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.